ningibulale. Ngishayeni ningibulale. Ngishayeni ningibulale. Shashin fatura sesburane shashazno segwazanga titi au hali. Abanye bathi uJulius Malema uyapruveka ukuthi waye right uma ethi when you guys done ngabantu bokufida you will end up fighting one another and this going crazy right now. So njobona lapha uthi sanuna ukwenzakalani, let's just hop on it and you guys see yourself izinto ezenzakalayo ukuthi oh maybe ethi nje izidolo zonke azivalwe kuthi umuntu omnyama or whatever. So ngilenza what is going crazy but ngoba ivideo yinda engidede. Ngishayeni ngibulale. Ngishayeni ngibulale. Ngishayeni ngibulale. Hayibo. Ngifuqa into zami. Angisakwazi nokuqoqa into zami. Hey fuck nina fuck off. Fuck off nindaba yenu. Hayibo. Njengoba emsulukanyoko nawe tse. Msulukanyoko nawe. Njengoba senginjena nje ngibothi njani. Uyangibona yini ukuthi nginjani? Uyangibona ukuthi njani? Nina nizosihlukumeza. Nizosihlukumeza yini? Nizosihlukumeza. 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 Nizosihlukumeza thina. Nihlukumeza nathi. Nisiphilisa is-apartheid nina. Nisiphilisa is-apartheid nina. Nisiphilisa apartheid. Hey. It's fine. Abangibulali, abangishaye bangibulali. Abangishaye bangibulala angibangiqalile. Abangishaye bazongibulala. Abangishaye bangibulale. Abangishaye bangibulali. Anganibani odlame bona. Anganibani odlame bona. Bahlukumeza thina sinamabhims esifuna ukwakwakho. Siyeke thina ukuzamela izingane zethu. Siyeke ukuzamela izingane zethu. Mina ngiyikwerekwere yini mina. Ngirenta kwikwerekwere yini. Ngiyikwerekwere yini mina. Ngirenta kwerekwere. Ngiyikwerekwere yini mina. Ngishayelwani mina. Ngishayelwani mina. Why bengishaye? Bangishayelani. Bangishayelani. Uyangibona ukuthi njani? Uyangibona yini ukuthi njani? Why am I like this? Why am I like this? Anginawo mina ama rights. Nginayo i-right yokunqaba ukuya kwi-march. Nginayo i-right yokunqaba ukuya kwi-march mina. Exactly pho why bengenza kanjena? Why bengenza kanjena? Why mina bezongenza kanje? Anginayo i-right yokunqaba. Okokuqala bangisuse ngisebenza. Bangisuse ngisebenza lana. Ngisebenza. Bangisuse ngisebenza la. Ukuthi siqede ama-client, asisakwazi ukuqeda ama-client. Asisakwazi ukuqeda ama-client ngenxa yemashi. Ngenxa yemashi kade nila namafoni nini. Kade nila namafoni sebengigqazela iskipa labo manyanyisa labo. Njengamanje mina senginje. Siyeke thina ukuzamela izingane zethu. Iphelile inyanga mase sikhokha ama-rent. Nizosisiza yini ngama-rent? Noma niyasithatha siyagijima lapha sigijimela ubani. Nizosisiza yini ngama-rent nini? Ngiyikwerekwere yini mina. Likhona yini ikwerekwere elifana nami? Likhona yini ikwerekwere elifana nami? Uyangibona yini ukuthi nginjani? Uyangibona yini ukuthi njani? Uyangibona yini ukuthi njani mina? Ayikho into engizoyizwa vele ngoba kwaseqaleni befika la. Bafike ngomoya ongekho right befika nginawo vele ama-video. Nginawo ama-video. Ngiwathathile vele ke ama-video. Ngifuna beyibona abantu abamnyama ukuthi bayidom kanjani idom. Ngiyahamba ngiyahlukumeza omunye umuntu ofana nani? Ofana nani? Aha. Siyeke uqedela ama-client. Ama-client asewayithathile because bona bazosisiza yini ukuthi sikhokhe. Bazosisiza yini ukuthi sikhokhe. Ngiyeke uqedela i-client. Ngiyeke uqedela i-client bese ngiliqalile. Ngiyeke kanjani seningidonsa kanje? Kanjani seningidonsa kanjena? Kanjani seningidonsa kanje? Ngikwerekwere yini mina? Angilufuni vele. Angilufuni angiludingi. Angiludingi.
thina kuleyo machenu nizoshaya thina. Nizoshaya thina. Idom. Omanyanyisa beyidom. Bazosishaya, bazosiyekisa ama client ngenkani. Bazosiyekisa ama client ngenkani. Nina hey, I am believe ngene. Shoot sesiphilisa apartheid thina, sesiphilisa apartheid. Sesiphilisa apartheid. Asisakhulekile nje nhlobo. Sesiphilisa apartheid thina. Skipper sami sinje, skipper sam. Basidabule sanje, skipper sam laba bengidonsa. Bangidabule ngabanje laba. Bese bazochitha amanzi la esaluni. Bazosikhokhela yini ama rent. Nginayo i-right yokunqaba mina, nginqabe ngithi angifuni ukuya kwi-match. Ngiye kuqeda iclient. Shuthi mina mele ngiye kuqeda iclient, ngiye kwi-match ngenkani. Mandaba yeyidomu. Nginyanya nala ihambe ngakhona le MK yakhona le. Ngiyayenyanya, ngiyayizonda. Akukho ngisho ngiyophinde ngikuzwe nje abakushoyo idom, they've proven. Idom lezinto lezinsha. Imsunu. Idom lemsunu le. Awukho umoya engizowehlisa mina abantu besuke bangena la bangiyekisa iclient ngenkani bahluka na ukukhuluma kahle bazongiyekisa iclient ngenkani sengiqalile umuntu ongifakela deposit bazolikhokhela ilelo client leyidom lezi niyidom le MK yakhona idom omanyanyisa beyidom lezinsha omanyanyisa bezinja vele khale sifebe singishaye ngempama ngisithathile ivideo khale sifebe singishaye ngempama ngimthathile ivideo ngiyombopha lo yamanyanyisa ngiyomubopha lo yamanyanyisa wegola angangijwayeli kabi mina I'm in shopping center right now. I'm in shopping center. Bazosihlukumeza indaba yeyidom. Sizosihlukumeza idom. Izinto ezishawe impilo baqathi bazopick up manje empilweni. Yeke uzupick up usuna 50 empilweni. Masiphelile isikhathi sikuphelele. Ha. Mabengena ayandala ngifuna on lights ngifuna bevele kahle uma nje beke bangena ngifuna on lights labo manyanyisa beyidom lapha bangangijwayeli kabi mina bangalinge nje bengijwayele kabi awu ngulisa mhlana on Facebook nalabo manyanyisa balapha enzansi ngibabonile lemsunu le ngoba nakubenga nawo ama client sihamba nomona nje lento ihamba nomkhobholo just because unawo ama client usunomona ukuthi thina sinawo ama client asiwafebanga lama client siya advertise thina asiwafebi ama client siya advertise sithola ama client bangasijwayeli kabi lapho kuphela inyanga sikhokha ama rent
Siyakusebenza thina. Siyakusebenza ngenxa yedomu. Hey, tsek indaba yalaba fuck off. Hey, lo manyanyiso ngishaye ngempama sifebele siyana ngizosibamba ngoba ngiyamazi ukuthi uhlalaphi. Ngizombamba ngomthetho. If ukuthi she's above the law, sobona lapho. If ukuthi she is above the law, sobona lapho. Thina kuthi asiya kusebenza, yabo isikipha sami sinjani? Yabo, bengidonsa, kuthiwa ngiyekiclient ngenkani mina. Kuthiwa ngiyeclient ngenkani. Bazongikhokhela yini? Bazongikhokhela ama-rent. Kuphela inyanga ngiya-rent endlini. Ingane kumele idle, bazonginika yini leyo mali? Bazonginika yini? Kunomuntu abayazi uyokufika la bezosithembisa into engekho. Bezosithembisa amanga. Imsuni yonina yebangangijwayeli kabi mina. Laba enginabo evidweni one by one ngizodila nabo imsuni yonyo. Sebeye kuxesha amazayizayi bazoshaya thina, bazohlukumeza thina. Amazayizayi bafethu azositeka. Sesi mazayizayi phela nathi manje. Isinomona vele. Isinomona. Ilabo manyanyisa bamabhodi balapha enzansi lemsunu le. Nali client lami bangisukumise ngilenza. Umuntu osekangikhokhela bathi ngizomkhokhela ngani imali yakhe. Bazonginika imali yokumkhokhela le idom lezi. Bayangidonsa baze bathi nathi asisebenzile banomona lemsuni yonina le. Basuka le bazoqhuba ubuferanji la, bazoqhuba ubuferanji babo la, labo manyanyisa. Vele ngithathile ivideo. Yabona isifebe lesa singishaye ngempama. Isifebe lesa singishaye ngempama. Hawe ma. Intombazane ngimbonile. Oh, ngithathile nevideo. Nevideo ngithathile. Angimazana ukuthi la manyanyisa akasebenzi la. Akasebenzi la ke yena kuhamba nalabo bekeep. Akasebenzi la. Ufika la uthi angiyeke iclient ngenkani uqoda ushaya ngempama. Ungishayelani? Ungishayelani? Hey. Hey mina ngizodila nabo. If kuthi they are above the law, sobona lapho ke. Sobona lapho kuma ukuthi babona ba above the law. Bane right na yozohlukumeza thina la. Thina siyazizamela bona bazosihlukumeza. Vele basebenzelwa yiwona. Bangidabu umuntu wesilisa ongidonsela nje. Wangidonsa ngihlanganisa ney'ndoda lapha ngathi kuphukile nje lapha kulana. Wangidonsa ngihlanganisa ney'ndoda. Why? Umona. I am not against ukuthi baxoshe whoever illegal ban baxoshe ama foreigners. I'm not against that. Akaze ngime endleleni yabo. I am busy minding my business. Ngizenzela iclient bafika sengiqala iclient nokwenza. Bayafika bazo hayibo. Idom lezi. Akukho ke vele la bazoya khona empilweni. Abantu abazophumelela kulento
yila bantu vele abayiphushayo bona nje ngeke bethole lutho Nkosi yami Bandla ngeke bethole qwabona bazoqhubha ubudomu nje kuphela aba-oni lutho okokuqala thina siyarenta labona abarent bafike babamba ama-client lapha bekubuye bezodayisela thina esirentayo la ngibhizi la neclient kuthiwa angiyeke ngiphume kuthiwa ngiliyeka ngishiye phansi bayavala bona la ngoba phela bona ba-special ngoba phela bona ba-special bazongikhokhela yini irent bona umona mrhobholo umona umona labo manyanyisi abala amena abanomona ngiyabazonda labo manyanyisi phela umona ngiyi-foreigner yini mina ngiyi-foreigner yini mina ama-client Nkosi yami angiwafebi akukho ngisho i-Nigerian noma i-Mozambican elingilethela ama-client la mina ngiyayikhankasela ama-client through social media ebese kube khona umuntu ozofika la afuna ukungilawula ezifu ngikhokhela ama-bills cha bangangijwayeli mina laba ngizombopha ke lo amanyanyisa wasisi ngizosibopha lesa sifebe ngizombopha uthi angivale ngiyeke i-client sengiqalile i-client ibona bafike bachitha amanzi la bafike ugeli uthathe ibhakede lapha ugeli uthathe ibhakede walithi laphansi walithela phansi ngiyakutshela uphathaza kanjani ilambu lomunye umuntu omnyama lo muntu wala eSouth Africa ozizamelayo indaba yeyidomu